Cha, sanibonani. Ngiyabona apha ama-comment maningi athi noni sengithi cha ke nginake. Ngizongithathele comment ke yaSithuli Sikandaba, uSithuli Sikandaba. Ndaba ezitha wona komkhulu. Awufollow ngane emhlathi wakho. Lalelani ke. Mina ningangifaki kule nzondo kaNoni. Mina ugogo wami wakumzalwane ifounder yebandla nomkhulu ngizalwe bazalwaneni. Manje lento ehatred yaphakade hayi angisebenzi ngayo. Uma sengikhulumile nje ngaleyo situation leyo sengedlulile. Abantu abakithi singamaZulu sonke. Kuba ngcono uma kungezinye inhlanga kodwa umuntu owumZulu wakithi ngalwa kanjani nomzukulu kaShaka omunye. Uma sengiaddressile nje lonto embi ngoba kusho ukuthi ngobe umZulu ngeke ayenze into embi. Uma sengiaddressile lento ngidlulile lapho ngezwe kuthiwa ke no Tamara owaseMandeni ngiwasolundi ke mina nomkami wazalelwa eMandeni unehlobo eMandeni wazalelwa esibhedlela yini le ibhedlela zamandiya lapha eMandeni kuthiwa yini eStenga ngasemandiyeni lapho koStenga wazalelwa khona ngathola ngihamba ngifunana nesibongo sakhe ukuthi ungowaphi kahle izinto ifasile. Manje eMandeni ke kunehlobo khona uTamara ngezwe kuthiwa noma waseMandeni kuthiwa sifebe siseMandeni sabuyisana noTamara ngambhoka kakhulu futhi ngoba ngenxa yobude bendlela soxobana futhi ngoba sizalwa ndawonye asicabanga ngokufana imbono yethu yophambana kodwa kungabi nenzondo yaphakade ngani zakwethu. Anginanxa enanononi khona ekushilo ukuthi ingane kwangithinta nje lokho ngoba ubaba thina wayekhona kodwa sikhuliswa umama kuphela nabantu beyitshela ukuthi umama udla imali kaBaba kanti hey ubaba ngiphazamiswe ikholi yemama ke. So abantu babeyitshela ukuthi uma wami onemali kakhulu sakhuliswa umama wathi uma seshonile ngangikhuliswa o single parent omama kuphela wakhuluma kabi ngalonto leyo. Ngiyababonga kabamgoqozile noma ngingabonga ukuthi umuntu abemabokoboko kanjena ngibonga ukuthi akwenzwanga lento ezenziwa komaskandi noma emculweni ngoba asikabi nayo ishow yokuthi labantu ababulawayo kangaka kuyingonxa kamaskandi uwodwa noma umona nje insizweni kube nomona ngoba phela insizwa sezaba namalebe eqola umuntu alwethi ngilwela lona kuze kube nomona ke eceleni kusuke ngahlangene nomculo lonto leyo sokuwumona wabantu abayilambelele phansi eceleni uyabona. So ngibonga ukuthi ke abamthumanga umphokoqo babumbatha bavele bamgoqoza sethemba ukuthi bazoxola ke inhliziyo since egoqoziwe hayi lento yokubulawa kwabantu. Ngiyamncoma umuntu omgoqozile noma ngingazi ukuthi umgoqozeleni kodwa wenze kahle wangambulala uthola ukuthi kunabantu abathembele kuba umndeni othembele kuye usebulewe ungcono bamgoqozile uzolokhu nje ofaka amabethadini ageze ilonda ziphole aqhubeke nempilo bese singahlali ke Nkosi yami lapho uthi hayi unoni nina siyona abafethu siyona akekho umntongoni kumele kuxolwe kudlulwe kungabi nenzondo yaphakade. Ngiyangicela ngizitabane senkosi bathi indoda yomgonyathe uNkulunkulu wezitabane zonke kodwa engadelele engaphaphi engaloku ikhuluma into engenasidingo ezonyakazisa abantu ezocasula abantu uyabona abakhokhi bentela uyabona. So ke akungabi nenzondo yaphakade guys. Wona yena uTamara noma sithi akonanga ukuthi ngeke sifane ngembono aqali manje noma Mthembu ngeke ngangamgwinya mina ethi akekho umuntu ongavela asukeleke ngithi ha uthini kwabula udadewethu engenze lutho umuntu wamhalela ngoba elitshitshi lamdlenga ulisota lambulala
bese kuthiwa akekho indoda engavele kanti kuyenzeka vele phela uma usubuyele engqondweni khona inesi ezothathwa enomatric indoda imthatha isindo amaguzu lapho ilisecurity ifamakhazi ubusika kuphelela kuyo ithi ngoba umfazi wami unomatric omuhle angiyomenzisa inesing ayenzi inesing usebona odokotela sebembiza sister akasayifuni le ndoda yakhe eguze elinukayo elale esikhotheni igadi cable lapha na beyiholela uzuka engazi nedate yayo yohola akasayifuni bayakhuluma phela abantu emsebenzini indoda yakhe iyavelisa ekhulitha inkosi yami ayigqokile na kahle mhlawumbe uyograduate kuthiwa indoda yakho chomi leni igqoke kanjena naye azizwe efila very small useyayeka kanti iyona ebimkhokhele Ndumiso waze wafunda wayelinesi wa right umese right abangane emsebenzini qaphela abangane emsebenzini baba nokukhuluma okubi na ugcina usuye indoda yakho ugcina usuzeya nawe ubusuyoqoma odokotela lapha na bakugeyile amagoda nomqomelona inesi lapha imeni nesi enisebenza na ikugeyile kunyisa mntaka baba ikunyise uzukhumbule wona amaguze endoda yakho lapha eyisecurity owayala ngoba usubona abangcono subizwa ngo sister senikhulumele ingisi zenu zemjovo uyabona bese ke indoda isukeleke imbulala lo bese thina sizonda umuntu ukuthi na asifakanga izimo zonke iyavela manje abafazi abashisa amadoda ngama acid sesithini seyabuya ingqondo uMamthembu wayeqinisile ngiyanicela ke ingane zakwethu ayingabikho inzondo yaphakade ayingabikho nje inzondo yaphakade useshayiweke kwaneleke mthandeni ke manje ningaphinde nikhulume ngaye sebenibambelana bamgoqa awunoni lapho ayibakumarinedile awungazi nokuthi uwenze lento zakho obuhlala ushuna lapha hayi bakugoqoza bakuphenela ibhethile enkabi yami awusuka hayi ngiyakuhleka engumongameli weyitabani nguNkulunkulu weyitabani na bakuphenela ibhethile yonke hayi baqaqabuli hayi bakushayile impela hene wathi wena umuntu okhulisa isingle parent umuntu okhulisa umama kuphela hayi bambe ngakho bagqimzile yonke ngiyakuhleka kodwa ngiyakudabukela nkosami ibuye ibe khona leyo nhlizwanyana encane ukuthi ngakhuliswa abazalwane ukuthi ungabomhleka umuntu ukuthi ungabi nomuntu emhlabeni othi uyamenyanya uNkulunkulu akakufuni lokho mase kunokuxokozela phakathi kwenu nisuke senifuza uyihlo usathane ngoba uNkulunkulu umnene uNkulunkulu ngokuthula wabonakala ngishebethelwe esiphambanweni wayehamba nababantu efika umshado sekumuncu afike enza ubumnandi lokho kuthiwa ke wafike wenze wayini bazalwane kusho ukuthi wafika umshado sekungekho ukuthula emshadweni selwa ama couples wafika uJesu wabuyisa ubumnandi emshadweni hayi ukuthi kwenziwe iwayini la ngempela Nkosi ngiyapi lapho phela ngumfundisi bangixosha ngithi mina ngithanda isinene webazalwane ngeke ngifake uNkulunkulu uyangazi akozela kalali kushonina senithi mina ngifihle ngishumayele nje ivangeli ngibe nendoda engizolala nayo kanye bese ngiyehotela ngiyonasabula abafazi bangikhombisa ukuthi lo mama nje uyisitabani wenza njalo indoda yakhe isebenza ema-truckini drive ama long distance iyambhebha nje ihambe naye asale itabani ngathi bani ngiqambele uNkulunkulu amanga ngibe umama kuthiwa wafike umhlu umama uyibani hawu ngangizoba umama Mabuza mina yabona have mhlu umama Mabuza bathi nezingane zakhe ngumama obhebha emahotela ngathi ngeke ngiqambele uNkulunkulu amanga mina so manje kuba khona leyo nto leyo enhlizweni yami yomoya kaNkulunkulu ngoba ngazalelwe bazalwaneni ngiyamthanda futhi uNkulunkulu kakhulu nento ebhedayo angizwani nayo ake sixole ingane zakwethu hawu sesingaqedana sodwa sibe nenzondo ya forever inzondo ya 10 years uzonda umuntu ongakazi umbone nangeso yamsonda kabunoni wabheda impela siyazi sebemgqimzileke xolani South Africa
Hey, ngiyathanda niyezwa ingane zezisha, ingane zomahosha ebhayi.